South Africa sikulesi sigodi kusePitori la Nelmapias Mamelodi Skirleka Skirleka utabe samba ngalo tabo lobucayi njengoba sisuke nazi South Africa ma sesifikile sivamse ukuhamba indaba ithanda ukuthi zibe bucayi kakhulu kodwa siyethemba ukuthi ke sizothi masiqeda kulwenza noma kulibeka la inkundleni zokuxhumana bese ke ozolibona uzobe naso isisombululo okunye ke umfowethu lo esize ngaye akeze ukuzisho amagama akeze ukusisho isibongo ngokwesabela iprivacy ngoba vele into esifunayo asifuni namagama ukuthi asho inkinga abhekene nayo bese ukuthi abantu abangakwazi bemlekelele bese ke bayathatha from there bese ke silekelela inciko yenkosi mfowethu ngiyakubingelela yes khona nikhona sesihambe safika isiZulu sethu nesingisi sethu ke sizoba nento namhlanje nesivenda sami namhlanje ngizobe ngibuye ngene nesivenda alukho lima ngaliphethe ngiphethe zonke mfowethu originally kuphi ekhaya ngiphuma eLimpopo eLimpopo kusiphi isigodi kuleli side le Groblersdal phuma seGroblersdal okay indawo yakini kuthiwa yini lapha eGroblersdal kubizwa ngokuthiwa yini la ngiphuma khona bakubiza eMosterloos okay ngiyabona eGroblersdal mawuqhama seMiddelburg uthi Middelburg Stoffberg ukhuphuke uthi ngiyabona lapho okay ekhaya umama nobaba usekhona umama washona ngo2004 ubaba usekhona and then ubaba yena usekhona okay ugogo ukhona ugogo gaba umama usasekhona oh yes okay ubaba nomama bebeshadile bebangashadanga but ubaba ubuyile azoshada but umama bekase seshonile ubaba wabuya wazoshada nomama mama eseshonile esenza isiko ukuthi ya sekufanele ukuthi okay all right ekhaya nibangaki C2 ne2 abantwana bamama umama ushone nini 2004 manje u2 abafana bodwa umfana nentombazane asebafana ngabafana okay unabo omamncane noma omamkhulu omamncane nginaye oyedwa and then umalume about 3 nomalume about 3 okay obaba bakhona obaba omdala nobaba omncane bakhona ubaba wakho uyedwa nje okay all right impilo ibinje engakashona umama impilo ibinjani ekhaya impilo be right ngoba ubaba bekasiza like bekasenzela everything and supporter and supporter like besingashoti ngalutho ubesebenza kuphi ubaba bekasebenza eAlbany oh yes and then abuya athola umsebenzi la esiphoyiseni oh okay oh yes umama ushone unangakwena angisakhumbuli kahle ngathi bengina 8 bona 8 okay uma una 8 ufunda obani ngoba uma una 8 bengifunda grade 1 okay wafunda waze wagcina kwa ukuthi lesimo singesele no ngiyokufunda nje kwakusuka grade R grade 1 uze wafika usitshela ukuthi athi ufunda eTUT yes wenza i second year ngifuna ukubuka ukuthi ngesikhathi ufunda uhleni nobani
umama eseshonile. Oh okay. Bengisala nogogo. Obuhlala nogogo. And then ubaba uthe makaqeda ukushada, makaqeda ukwenza lo mshado. Yes. Then sahlala naye. Oh. La kwamamakhe. Okay. Manake. Ubaba lo mshado awenzayo okamama wakho the late. Yes. All right. Nabuya nahlala naye nje ubaba kwangaba nankinga. Sahlala naye. Okay. Sishibonga then sahlala naye. Oh nashintsha ibongo. Oh yes benze ukuthi izingane zakhe ziphume esibongweni sika mama zize ngabo. Okay, all right. Isimo esize ngaso siqale nini? Ngo 2016. 2016 ufunda abani ngalesikhathi? Grade 12. Grade 12. Mhlambe ukuze olandelayo ilandele kahle. Asivele singene kusona ukuthi manje grade 12 yini enzeke empilweni yakho? Uchazele nje umuntu ukuthi kwenzekeni empilweni yakho. Okay. Ngo 2016 bengenza grade 12 and then ngikwazile ukubhala ama exam a June. Yes. And then ngo June ngehlela isimo like besathenda ama classes ama holidays. And then mangise classini ngiyabona sengiyahlekwa. Abantu bayangikhomba. And then mangizoyilandelela kahle ngiyathola ukuthi like nginomnuko. Uphuma la emzimbeni ukuthi kuphi angazi but ngona ukhona. Iphunga uphuma iphunga uyanuka. And then yangikatelela ukuthi ngiye isikolo. Ngoba ngathi mangithi ngiyaqala ngichazisela ubaba ukuthi inkinga yami yini. Angitshela ukuthi kusho ukuthi sengicalile ukuhlanya. Oh. Angithi ubaba like sithe kuphuma kwa la behlala khona kwakho kwami. Yes. Asakhela umuzi. Yes. And then sahlala noma mncane. Yes. Oh lona semshadile. Oh okay. And then mase ngibatshela ukuthi nginenkinga but ayikho leyo ukuthi ucela bahlaya. Manake ubaba mhlawumbe into engayibuzanga inkolo ireligion nikholelwapi nikhonza kuphi ni ubaba ukhonza iZCC. Baba ukhonza iZCC. Okay ugogo ugogo yena beka khonza iPostoli. Ubekhonza iPostoli. Mhlambe eZCC angazi inqubo yakhona. Banjani bakholelwa ezintweni abakholelwa ezintweni zesintu? Kuya ngomuntu. Abanye bayakholelwa bayazenza abanye bahlehlele emuva. Oh yes. Ubaba ungena kubaphi ungena kulaba abahlehlele emuva. Oh yikho lokho uthe mawubeka udaba lwakho bese thi ngazothi ingqondo yakhe yaphambana. Okay. Awusithatha uqhubeka lapho kwase kwenzakalani? Okay. Ubaba bese uyangicosha athi mina ngifuna ukuya esikoleni. And then ngahamba ngabuyela ngahlala nogogo. And then ukuhlaleni kwami nogogo ngabona ukuthi like usizo ngolithole. Ngambe bese ngiyatry ukuyibulala. But azange. And then wathi ngo 2017 la ngathi ngo June. And then ugogo wami ngithatha angise umuntwini ngayohlala khona. And then ngahlala boma 6 months. Yes. And then bangibeka la emuntwini azange babhadala azange benze next. So nomuntu angazi naye ukuthi mhlambe ukuthi anganyenzela imithi ezongilapha indaba ukuthi like abambhadale or yena angazi. Oh yeah. But ngagcina sengibuyele ekhaya.
And then mase ngibuyele ekhaya ngatrya futhi ukuyibulala. Nganyamalala for about 3 days ngihlala la endabeni. For 3 days. And then ubaba wami sho ukuthi ubaba wami uyizwile ukuthi lo mjida akasekho uhambile. Yes. And then ahamba aya emaphoyiseni ayebula case ukuthi abantu bamlahlela umntwana yena ufuna umntwana wakhe. Yes. And then after 3 days ngabuyela kwagogo bangitshela ukuthi ubaba wami uyangifuna ubabulele case. And then abumalume bangithatha ngabuyela kuye ubaba. Bangibuyisela kuye. And then mangifika nakhona ngahlala azange ngisize nganext. And then yathi ngo 2018 January kwenzeka ukuthi ubaba ngitshela ukuthi ikolo beyivula. Isikhathi sesikole bela abantu bebuyela esikoleni ubaba ngitshela ukuthi ngibuyele esikoleni. Mina ngibuyele esikoleni. Or else ngiphume la kwakhe. Ngamtshela ukuthi ngizwa kanjani esikoleni ngoba uyangibona nangi ngiyagula. Athayi sengicalile ngiyahlanya. If ngingafuna ukuya esikoleni ngiphume ngiyofuna ubaba wami yena akusuke ubaba. Awu. Mana ke lenkulumo ithi inkulumo mawungafuna ukufunda. Mangafuna ukufunda Kusho ukuthi hamba la ekhaya. Ngifuna ubaba wakho. Uhamba ufuna ubaba. Uyakutshela yini ukuthi ubaba wakho ubani mayithena kayena baba wakho? Akangitshela. Into engingayibuzanga lapho eqaleni ukuthi wena utheni babili ungowesingaki ekhaya ngoqala noma ucina? Ngoqala. Okay. Qhubeka la othi khona uthe hamba la ekhaya wasenza njani? Wabuyela esikoleni? Wangabuyela esikoleni? Wenze njani? Mase ngitshela ukuthi ngiyofuna ubaba wami wenze ukuthi maye ngiyathukuthela. Yes. And then ngamshisela umuzi. Owamshisela umuzi? Ngawushisa umuzi bese ngahamba futhi ngahlala entabeni for amalanga nyana. And then kusuka lapho ngasuka vele ngaye police station ngabatshela ukuthi ngiyenzeni. Yes. Bese bangibopha. Ngaboshwa for 2 to 3 weeks. And then ngathola ibail. Umama angifakela ibail. And then ngayihlala kwamalume. Yes. And then bengathenda icourt ngihlala kwamalume ngiyathenda icourt ngihlala kwamalume. And then but case yakhona bangitshela ukuthi hayi awunawo umlando. Case iphelile. And then umalume aqala angihambisa la ebantwini angihambisa isimo saba right. Yes. And then ngathi ngo 2019 I decided ukubuyela esikoleni. Yes. And then ngaphasa kwa matric. 2020 ngathatha igap year. And then 2021 yes bang admit la esikoleni la eTUT. Oh yes. Ngazenza first year yami. Wenzani lapha eTUT? Tshela umuntu Tshwane University of Technology manje. Wenzani khona ufunda Ubengenza i-correctional service, diploma in correctional service. Oh okay. And then mangifike la ngenza first year isimo sangehlela futhi sabuya futhi. So naleso somnuko. Wathola ukuthi maye angisakhona ukuya esikoleni uku-attend amaklasi ngoba ngiyahlekwa ngiyakhonjwa. Yes. Mana lento mayiphuma mhlawumbe kuzoba khona anje sikhuluma lapha ngephunga elivela kumuntu. Livela emakhwapheni, livela emlonyeni, livela eqweni zoboya, livela kuphi la ongathi khona lento mangithi noma nje umzimba wonke awudweba isithombe udwebela umuntu ongazi ukuthi
iphunga esilibona kodwa siyakwazi ukulizwa kodwa wena mawuthi uqala ingakuphindi isekhwapheni ingabe ila noma nje umzimba wonke ayi ukuthi ivelaphi namangazi mangithi la esandleni angizwe next awuyizwa mama uthi esandleni nanje masihlele nje mina ngizwe next abantu abezwa wena uzwa ngiyayizwa but not emini mangila ebantwini angizwe next but ebusuku mangingena la eroomini ngihlangana nenkinga khona iklasela kakhulu ebusuku mangilele yenzeka iyangibulala lento yeah no yendlala mfowethu then okay lento ifika ngesimo sewage ngathi suwa ngesikhathi ifika ngesimo sengathi kunento efile masihlele nje mina angizwe next kodwa abantu around wena bayezwa if ngiyayizwa but sometimes yes or mangasala la for isikhathi esithe ya ngiyawuzwa ngiyaphuma mangithi ngiyaphuma ngiphumela estradini ngiyawuzwa but mase ngihamba and then angisezwa next romantic relationship ubusuqalile wenza umatric bungakamnawo umuntu osandana naye benginaye ubonaye ikhona icomplain ekuyavela kuyena akazi kuvele lutho hayi ngathi vele mangehle kule sisimo ngavele ngamlahla owamiyeka wena qala okay nala ethumbini kunesinto la kuna something esimovako la ngaphakathi kwesizwe ngaphakathi kwena yini lento ingathi isilwane ungathi isilwane imuva kuphi ingala emathunjini ngesinye isikhathi yavela bangathi izobhamuka iphushe isisu ibe ngathi uthi ibhamuza kube mhlambe sikhona inhlungu noma kuba njani ngesikhathi uyibona ibanjani ibanazo inhlungu noma nje into iyayivelela nje yona ngiyakhona ukuyifila ukuthi kunento la ngaphakathi engathi phusha igwaza kanje ngathi yamunye so yes yona kunesikhathi singanani le lokho ngimuvayo okay ngathini yona kudala bangitshela ngayo ukuthi ngina something la ngaphakathi kwesizwe yes kodwa bungakayizwa yes but from last year yakulanga yaqala khona ukuzwakala ukuthi ya ukuyiveza ukuthi ngikhona abangani bakho besilisa your best friend ikhona into asekaxoxela yona ngawe ukuthi khona into ayizwayo watshela ngoyi-1 watshelwa uyi-1 mhlawumbe wayiqala kanjani khona ukuthi angitshele bese ngimchazisela ukuthi kwenzakalani ngempilo okay ngitshela ukuthi hayi indaba yona siyayazi ndoda inkinga ukuthi akusulula ukuthi uqonde umuntu umtshele ukuthi nasi isimo ubudlelwane bakho naye njengamanje bunjani busenjalo busekhona abusekho right uyazwelana nawe siyakhuluma niyakhuluma nerent manje ngibhadala la kuwe yena okusupportayo ngithekela ukubhadala rent umngani wakho nisuka naye ngaleli mpo eRobesdal ngisuka naye ekhaya lini ekhaya uyakusupporta nje all the way
uyena uyatohoza uyasebenza wenzani? No, uyatoha. Uyatoha yena. Ekhaya njengoba usho ukuthi umngane wakho uyakusupport. Ekhaya injani isupport umfowenu lona omunye nezihlobo zakho omzala kunjani nje ekhaya? Ekhaya hayi isupport beyikhona ekuqaleni 2021 mangicala la evarsity beyikhona kakhulu, but mase ngibatshela ukuthi lesisimo phela sibuyile phela kabuhlungu, hayi bacala basesele emuva. Esayitini labo baba khona isupport yona ngisayitholi. Awusayitholi? But bengithola ngapha kusayitini la mama. But okwamanje angisayitholi total. Awusayitholi? Mangisekhaya ngiyahlekwa kwabantu abasekhaya. Angazi South Africa uhleka kanjani lesimo, ngoba lesimo siyashaqisa, lesimo lesi senza umzimba ulume, ukuthi uhleka kanjani lesimo ba isimo engithi mangisimajina ngeke ngaba nayo inhlanhla yokuba nomuntu onalenkinga I think ngisasebenza ngiseyisosha ikhona enye insizwa eyinenkinga enjalo ukuthi uma simile eparade kufuna kwasishiyele isikhala phakathi ngoba ngendlela iphunga kwakuyilona kube ngazi ukuthi into efile yabo leli iphunga leli strong yabo nje ubuyisho nje ngizwa kahle ngiunderstanda kahle manje into engibuye ngingayiunderstandi ke mase ngiunderstandile isimo sakuthi kufika nini la kuthiwa khona umuntu ozohleka ehleka isimo esinje ngoba phela okay all right yangibulela kakhulu lena ngoba last year mangisuka esikoleni yes ngiye ngabona November mangicede ukubhala exam yes kula ngabona khona ama true colors abo ukuthi hayi labantu bayangihleka straight bayaphuma baye enyangeni zabo bangishiye ngindle mhlambe mfowethu wena mawuyibuka lento na uyicabanga iyini? Ucabanga isichitho, uyicabanga iubuthakathi, uyicabanga imvelo nje ukusho ukuthi into nje kuwena ithini? Mhlambe ucabanga kwakho uye uhlawumbisele ini? Kubuthakathi, kuyisichitho. Ubuthakathi ngoba ngayiboniswa yona before izovela. Ngayiphupha ukuthi bathathi iskipa and then bathatha nesilwane and then bathatha nemithi and then bahlanganisa bafaka eplastikini bayakuphelwa. Okay ngicabanga ukuthi isithombe sidwebekile ku clear bantu base South Africa. Nansi ingane yenu nangu ndodana wenu abanye umfowethu ingane exakekile, ingane frustrated, ingane sibizile manje sisuka eKZN seza la ePretoria sisuka iNtatha sathi size solalelo daba lwakho silithathe silibeke la enkundleni sethemba abantu base South Africa bazokwazi ukuthi mabezwa udaba njengalolu bekwazi ukuthi ke besinikeze umhlahlandlela. Inamba yakhe nginayo nje ozaziyo nozizwayo nonamandla ba engane ayinayo imali, lengane ayinayo imali nje singayiqalise imali, lengane ayinamali ingane obona ukuthi inenkinga eziningi kodwa inkinga ephezulu njengamanje ile yephunga ukuthi umzimba uyanuka kabi, unuka into esasitamkoko isuwa unuka into ebolile, unuka
noma yini ongasuyicabanga awukwazi ukuhlala naye akanalutho sicelile wabhala i-email wathi ucela ukuthi simlekelele ngoba angasakushongo ke manje ukuthi yebo ubelokhu ezama ukuyibulala kodwa ke ngenhlanhla kaNkulunkulu wakwazi ukuthi ke asinde kuloko namanje ke ezeyike isikole uthe okusele ukuthi manje ayibulale sathi thina no mfowethu ungayibulali abantu base South Africa banalo usizo futhi siyabethemba sesike sababona isicelo sami ke South Africa ukuthi ke ozophakamisa isandla manje asisize nansi ingane masisiza lengane ayinawo amandla ayinalutho kodwa ihlaselwe ukugula okungaziwa ukugula ongandile lokhu ukuthi ube uhlakaza nhlansi wena ngoba phela mawunephunga uthi uyafika abantu bayahlakazeka noma ngabe ufika kuphi ukusebenza ke ngeke azasebenza mayinesimanje nangu uyachaza akufundeki utrophile ngoba nasi isimo siyamphikisa mhlambe mfowethu nawe oyibekele kubantu base South Africa into ongayifisa ngoba lana sizama ukwakha iSouth Africa isigodi sizama ukwakha iSouth Africa enobuntu sizama ukwakha iSouth Africa enonembeza sizama ukwakha iSouth Africa ezwelanayo njoba nje sithi iSouth Africa isigodi mina ngisuke KZN ngila namhlanje sePretoria neLmapias la ngikhona okusho ukuthi ubuhlungu bakho ubuhlungu bami ubuhlungu bakho ufuna kuthathwe yimina sikubeke kule platform abantu bonke bekuzwe besethi omunye mina ngalekelela kulesimo oyibekele mfowethu ngendlela ofrustrated ngakhona ngalesimo amathuba lesimo esicindezela kuwena sikuvalela wona zibekele wena eSouth Africa okay lesimo singivalela endleleni entweni eziningi ngoba okay yangithi ekhaya bengihlekwa ngitho yes and then my self esteem yayehla yes my bengithi mangifika la ebantwini ngiyathoma ngiyacala ngiyatatazela angisabi free yes so ilento yangikatelela ukuthi ngicine sengidrop out esikolweni and then namanje nje angisakhona ukuphuma ngiyohlala nabantu ngihlala ngikhona la eroomini and then usizo ngiyalidinga kakhulu adinga mfowethu ukuthi at least ngizokhona ukubuyela esikoleni yes ngiphase ngisebenze and then ngivuse umuzi kamama yes ngoba isupport yona ngisanayo total awusenayo namanje ekhaya angisacabanga ukubuyela awusacabanga ngoba yangihleka ayisekho into epositive abekhuluma bayangishiya mabaye enyangeni ngapha lento sengafecte kakhulu emncondweni so kubuhlungu but ithemba lona ngisanalo ukuthi ngizoba right uNkulunkulu ngiyamethemba mfowethu uNkulunkulu ngiyamethemba usazoba right nalokhu kuzodlula ngiyabethemba abantu base South Africa ngeke ngababona abantu besizakala kule platform ngiyacabanga ukuthi nawo uzosizakala mfowethu ngicela ungithatha through sesiyavala manje ubani ukutshele ngami ngikubone ku TikTok yes ngabona ama video amaningi usiza abantu then ngatracka ngangena ku YouTube ngabona ama video amaningi usiza abantu base ngibuyela ku TikTok ngale ngisiza kakhulu ivideo ile ebucket oh okay ukhona umunye umjida wathi
mina ngasiza nganisiza ngakufaka isilingi. Okay, ngiyabona. New comment bese washiya amanamba ukuthi na amanamba ami uzongicontacta la ku WhatsApp bese ngawathatha ngabhalela ku WhatsApp. Ngoba ngatrya ukuthola email yakho la ku Facebook but azange irespond. Yes. Kulama video mawubuka yipi video ekwenze ukuthi yazini nami ngasizakala nangu umuntu onesimo esicishe esifana nesami. Yipi video ibonile? Iya le owesilisa athi ulala isilwane ebusuku. Oh yes, lensizwa. Ngiyalandela ama comment akhona ngiyabona ukuthi a positive kuphela. Bese ngabona ukuthi hayi nami ithi ngicela usizo. Mfowethu. uNkulunkulu uzosiza mfowethu. uNkulunkulu uzosiza. Ngiyabethemba abantu base South Africa. Nalokhu kuzodlula. Ngiyabonga bhuti. Ngiyabonga kakhulu. Thanks so much. Sabonga. Thank you.